Ngiyanibingelela abalandeli, ngiphinde ngibonge futhi ukuthi nibuye nizobuka le video. Ngithi uNkulunkulu aniphe amandla niphumelele kona konke enikufisayo. Ngiphinde ngikubalule ukuthi uyakwazi ukuthi ungithole efonini ukhulume nami, ikakhulukazi kulaba abasuke bethi bona bafuna imithi ehlanganisiwe, uyakwazi ukuyithola. Nebhuku futhi lemithi likhona, liyatholakala. Kodwa ibhuku akufani nje nanokuthi ngikunikeze incwadi, mhlambe incwadi ebhaliwe nje, cha. Kusuke kufana nokuthi ngikunikeze isikhwama nje sonke. Engiqonda ukusho ukuthi kusuke kufanele ulindele ukuthi-ke nenkomo yalo izothanda ukuluma-luma, okanye izothanda ukuba phezulu, okanye izothanda ukubhiza. Yilokho engizama ukukuchaza, ngoba abanye bathi ibhuku bayitshela ukuthi mhlambe ngidayisa ibhuku mhlambe lo-R40 noma lo malini. Cha, ngisuke ngikhipha isikhwama sami la, ngoba kuleli bhuku leli lemithi khona yonke into engiyaziyo, yonke ibhalwe khona. Abake bathwasa bayazi ukuthi izangoma eziningi seziyaye zimthwasise umuntu zingamniki ibhuku, ibhuku liyimali eceleni. Ngoba ibhuku uma ngabe uzolithola kumuntu liyaye libize, ngoba kufana nokuthi uyamthwasisa lo muntu umnikeze isikhwama. Nokuthwasa-ke nje kukodwa vele kuyabiza. Xoliseka ukulanda kakade ukuthi bengithi angicacise nje, ngoba khona abantu abangifonelayo la bangikhulumela into engingazizwa kahle. Nginiphathele umuthi lana-ke. Lo muthi lo uyibhande, uzowenza ibhande lasengalweni. Lo muthi into ozokwenzela wona-ke, lo muthi uzokwenza ube nesithunzi, bakusaba abantu. Uphinde uthi uma ngabe kuthiwa ushaya umuntu, uzomshaya angaphindiseli. Ngisho ungamshaya ngempama, ngisho ungamshaya ngani, ngequpha, kodwa angeke akuphindisele. Uzoba nesithunzi la. Uma kwenzekile washaya umuntu mhlawumbe ngezizathu ey'thile, angisho ukuthi abantu bangabafana bashaya basukele abantu bengenzanga lutho. Uma kwenzekile wamshaya umuntu, angeke aphindisele, uyokubuka nje ngendlela azobe ekusaba ngayo. Lalelisisa-ke lana-ke, hamba uthole umvithi. Mase utholile umvithi, uthole isidikili, bese uthola umpumeleli, uthole umabopha, uthole intolwane, uthole ithambo. Ufuna ithambo lensimba, ubuye uhambe ungitholela ithambo lebhubesi, bese ungitholela ithambo lenqe, bese ungitholela ibhubesi, amafutha ebhubesi lawo. Ngifuna ukuthi amafutha ebhubesi uwafake kakhulu impela, abe maningi kulo muthi. Bese futhi uthola nawo amafutha futhi enyengelezi, nawo futhi ngifuna uwafake kakhulu. Uzobe usuyahlanganisa-ke lamakhubalo, uzowaqotha okanye uzowagqula amakhubalo, bese uwahlanganisa nalamafutha lawo. Bese-ke uthola ibhande lakho. Ibhande lakho bese-ke ulifaka ngasengalweni lo uyisebenzisayo. Uma kuwukuthi wena u-left, uzolifaka nga-left. Uma kuwukuthi u-right, uzolifaka nga-right. Ichaza ukuthi isandla kuyisona osisebenzisayo, ikakhulukazi uma ngabe udla noma ubhala. Leso sandla leso isona sandla futhi ongathi uma kwenzeka noma ushaya umuntu, kube yisona ozoqala ukushaya ngaso. Uzolifaka ngakuleso sandla-ke leso. Uzoba nesithunzi la, abantu bakusabe bangakuthathi kancane. Phinde futhi uma ngabe kuthiwa nje ushaya umuntu, umshaya noma ingane, noma ngempama, noma ingane omshaya ngayo, akubuke asabe ngisho ukuphindisela. Le nto inamandla, kodwa ningasukeli abantu, njengoba engingasho nasekuqaleni. uNkulunkulu abe nani, anibusise, niphumelele kona konke enikufisayo.